Nginibingelela lengane zakwethu kuyaphileka lapho. Ngiyaphila mina ingane zakwethu yabona. Ngiphilile ingane zakwethu. Okay, bengicela ingane zakwethu mhlawumbe sishare lapha elinye izwi nje yabona. La ngikhuluma mhlawumbe nomuntu osewumzalwane yazi ukuthi mntaka baba. Gqugquzelana nje nokubonisana ingane zakwethu kwezinye izinto siyadinga ukuthi sibonisane as abazalwane yabona. Yakho le video ngana kwethu manje usumzalwane usukholwa uJesu Kristu. Bengicela ngaze lapha kuTimotheo wesibili 2 Timothy chapter 2 verse 23 yabona. Ukubonisana nje ingane zakwenu yabona. Nami leli phutha ngeke ngalenza besikhathi eside yabona. La ugqugquzelana nje ukuthi leli phutha nami angisalenzi manje bengilenza yabona kodwa angisalenzi njengamanje khona iphutha nje amade ngilenza ngumzalwane khona iphutha ade ngilenza khona njengamanje hayi agcina ngibona mangibona leli verse leli ngabona ukuthi hayi yabona. So Timothy wesibili chapter 2 verse 23 lithi kepha ukuphikisana kobula nokokungazi ukunqabe wazi ukuthi kuzala ukulwa yabo. La uPaul owayeyala uTimotheo umfana omncane yabona umuntu omusha yabona akade yabona uNkulunkulu emnika inkonzo ukuthi ashumayele yabona ngegama lenkosi uJesu yabona. So uTimotheo lo abamyalayo uyalo uPaul yabona uPaul yabona uyamyala njengomuntu osemncane yabona uyamyala uthi ke kepha ukuphikisana kobula nokokungazi ukunqabe wazi ukuthi kuzala ukulwa. Nami ngeke ngaba nazi lenkinga lokuthi ngizame mhlawumbe umuntu mhlawumbe usonta kwaShembe yabona mhlawumbe usonta kuphi mhlawumbe kwalekhanyana kuphi uyimuslim uyinini yabona uthi mhlawumbe ngimtshela ngoJesu akafuni ukungizwa. Ukunalokho ke manje manje sesiyaphikisana manje ngizama ukuprove ipoint ngimtshele the way uJesu baleke ngakhona naye uzama ungitshela the way uMohammed noma uShembe noma uLekhanyana noma amadlozi akhe the way baleke ngakhona yabona. Yonke labo uNkulunkulu abakhona uNkulunkulu abakhona emhlabeni yabona kuthiwa uNkulunkulu yabona abakhona. Sesokumanje siyaphikisana yabona. Yethi mina ngiyazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi wafa wavuka yabona. So la ningaphikisana nabantu kuze kushona ilanga ingane zakwethu yabona. Kwesinye isikhathi umuntu udinga ukuthi umsherele ngoJesu uma mhlawumbe akafuni ukuzwa ningaphikisani ngoba izwi lenkosi lithi kuwubula ugcina nawe ugcina uyiziwula yabona ngoba njengoba lisho izwi lenkosi lithi ukuphikisana kobula lithi akumele lokhu niphikisana ngezinto useless ukuthi ngutshela ngoJesu wena nawe ungitshela okwakhe yabona ngoba bakwethu uJesu Kristu uyinkosi finish and clear yabona. Le angimelanga siphikisane wafa wavuka wafela izono zethu yabona. Uma ungafuni ukuzwa lokho izwi lenkosi singabazalwana akafuni ukusiphikisana nabantu uNkulunkulu yabona. Sesiyobanga ukuthi yabo ngiyakutshela ukuthi uJesu uyinkosi nawe uyangiphikisa sesiyalwa manje yabona. Lize lithi izwi lenkosi inkosi wazi ukuthi kuzala ukulwa. Omunye umuntu angaza akushaye wakhipha isibhamu akudubulela ukuthi umtshela ngoJesu yabona. So ngidinga ukuthi sibayeke abanye omunye umuntu ubone ukuthi hayi la ngiphikisana nomunye umuntu engaze kukhona mhlawumbe ukuthi kwesikhathi niyabonisana yabona uyakutshela the way ekholwa ngakhona nawe uyamtshela ngoJesu yabona. Kodwa khona ukuthi seniphikisana senize niyalwa ukuthi uJesu ayikho into kaJesu siyakhohlisa umlungu lo muntu unjani yabona lokho kulwa lokho yabona angilanga singabaza lesi nami ngeke ngayenza lento leyo ukuthi ngikhulume ngize ngijuluke ngibe manzi ete yabona ngiphikisana nomuntu ngibona ukuthi indaba kaJesu akafuni akizwa yabona. So udinga ukuthi ningabonisana nibonisana uma mhlawumbe uthi uyasho the way kungakhona hayi iyekeni khona kuze kubanga umsindo kuze kushonela ngophikisana nomuntu yabona akumelanga kube kanjalo bazalwane. So ngizomlana ukuthi izwi lenkosi la uyasitshela uPaul wasitshela ngomoya engcwele etshela uTimotheo ukuthi kepha ukuphikisana kobula nokungazi ngoba sikuphi isidingo sokuphikisana nomuntu ocabanga ukuthi uyazi kodwa ebengazi yabona. Asikho isidingo salokho yabona. Wena uyalazi iqiniso yabona mtshele mayengafuni ukulizwa hayi akunankinga ke akunankinga. uNkulunkulu uhamba amembulele kodwa sho ngaleso sikhathi bengeke embuleleki. So ningaphikisana kuze kushona ilanga njengoba ngisho ukuthi ngaze qhume nebhamu kuphume nemmese yabona ukufa umuntu yabona ngenxa nje ukuthi kuphikiswana ngolwazi ukuthi mina ngiyazi ngoJesu nawe uyazi ngalento owazi ngayo yabona. So lokho ingane zakwethu yabona.